ungaphumelela ke kukona konke nje okwenza empilweni uNkulunkulu bese uyaqhubeka futhi uyakulonda uyakulwela zonke inkinga obhekene nazo ukwazi uthola ixazululo ube nokuthula ebudlelwaneni ube nokuthula empilweni ube nokuneliseka kukona konke okwenzayo uyibone imivuzo yemizamo yakho kama Pastor Welling channel New Flick Momusha sicela subscribe like noma kumdala siyacela ukuthi uqinisekise ukuthi uyalike and you also become a member kule channel khona na account number siyakhuthaza nje abantu ukuthi bekhuthalele nabo ukunikela nokupha lokho abanako especially ngoba besizakala sibasiza sinikeza isikhathi sidedicate isikhathi ukuthi sibasize so namhlanje uzama kancubuli siyabonga pastor ngama video akho ayasisiza kakhulu bengicela ukubuza mina ke ngiphuphela ngiclean indlu lesoka lami and the dream is mother walk past and smiled at me like ama-tiles ebemhlophe qwa naku singakusho nje ngoba komunye ngasho lokho kodwa number 1 nake singakubalula ukuthi uma upha uhlanza indlu kuwuphawu olungelubi uma uhlanza indlu yomlingani wakho losuke nje lusho isidingo noma isinyathelo ufuna usithathe sokuxazulula izinkinga noma sokulungisa amaphutha noma kwenza imizamo yokuthi nibuyisane nomuntu wakho uma kuthi inkinga njengamanje yabona. Number 2 uma uphupha ukuthi uhlanza indlu ngaba uphawu olungelubi uma ukuthi uhlanza indlu yomlingani wakho ngasho ukuthi mhlobo lindela ukuthi umlingani wakho ungenzeka ashintshe noma ahlukane nemikhuba emibi emva kokuhlupha noma ikhathaze ephinde kudumaze isikhathi eside yabona. Number 3 singathi sina uma uphupha uhlanza indlu uphawu olungelubi uhlanza indlu yomlingani wakho ngasho ukuthi kungenzeka ungalindela injabulo noma impilo enhle nenkululeko enokuthula ngaphezu kweinkinga enibhekene nazo njengamanje ngenzeke nenkinga kodwa still iphupho liyathembisa ukuthi kule nkinga enibhekene nazo lindela ukuthi mhlawumbe ikhona injabulo engaba khona ikhona futhi inkululeko nokuthula ongasho kube sekuba khona futhi yabona ngemuva kwemizamo yakho. Number 4 futhi uma uhlanza indlu yakho yomlingani wakho singabe sithina ngenzeka ufumana umusa emehlweni yomlingani wakho noma uthola injabulo ebudlelwaneni bakho ngemuva kokufaka mhlawumbe imizamo yokumbonisa yokumeluleka yokumlekelela ungamlekelela khona ukuthi impilo yakhe lo mlingani wakho ihambe kahle empilweni yabona. Kodwa nje it's all about ama corrections mhlawumbe asuke efuna ukwenziwa yoba sibishilo ukuthi number 1 ngenzeka kunama corrections afuna niwenze yabo noma kabanye bayibathi uma uhlanza indlu so kuneyichitho kuneyicwaqo kunanani esuke mhlawumbe efuna ukukhishwa remit igale ethile okungenzeka futhi ngaloko mhlawumbe ukuthi lo muntu mhlawumbe ufuna usukuma alungise icwaqo neyichitho nani agadwe ngako yabona. But ke asivale ngokuthi number 5 uma uphuma mezala esinye singuphawu vama ukuchaza la ukuthi so kunenkinga mhlawumbe esuke nibhekene nazo noma engahle nibhekane nazo kuzodinga ukuthi nisukumele phinde niyixazulule wena nomlingani wakho yabona. Sibonga kakhulu ke uNkulunkulu kulonde kusise usabela umfanekiso oqoshiwe uthinta amaphupho ungakhohlwa kwenza ukubalekile ukulike nokusubscribe nokusupporta le channel ngendlela ongasupporta ngayo. Siyacela ukuthi ukwenze ube umkhuba omuhle ukuthi unikele